Hey, wow, bashana. Kushubile, bashana. Omkhwanazi bashana bazalelwe endlini bashana. Bagijima 24/7 bashana behlanganisa ubufakazi obuzodestroya iBig 5 cartel bashana. Umshana. Abo mambovumane labo ntaba ikhonjwa bashana. Khanda khulu. Jwala nazo lezo bashana zigijima 24/7 nazo zidestroya ubufakazi ke zona bashana. Hayi bashana umuzo ogcwele izinja usabathe uyaphipha ziyagagala. Uyaphipha ziyagagala umshana. Omkhwanazi bakhe umuzi eduze umfula bashana. Lokho iqhamuka kanjalo iphepho nezikhukhula ziyagugula bashana. Kubi bashana. Nofakazi kuthiwa babulala ubuthonga babuthi iquthu bashana balala eduze komnyango. Kwathi inkento ebajomba bafuna ukubaleka bashana. Hayi kunzima ezweni bashana sithwele kanzima. Akukho ukubambisana ezweni bashana. Isazo sholonto bashana basopa. Lo. Ciao. Blarm. Qaza hayi kunyakaza ngisho nesejele bashana thiwe zakhala gijima 24/7 kubi.